Ngibingelele-ke babukele emakhaya, ngibingelela yona-ke ingwenya edla ezinye ingwenya. Ekhaya thina somgwazela singenelela la khona wena nivumelane nomuntu thizeni ukuthi nansi imali ngicela ungisize nganto thizeni. Lowo muntu loyo waswahluleka ukuthi asipheze leso sithembiso ebenivumelanene ngaso. Thina-ke as ishow somgwazela singena lapho-ke sokuthi kumele abuyise iy'nkomo zakho back ngoba manje wahluleka ukufeza isithembiso enanivumelane naso. Ekhaya namhlanje-ke sibhalelwe usisi Lungi, wathi ucela simsize kulo muntu wamqola imali yakhe and manje siyambalekela. Thina-ke somgwazelwa-ke sesiyangena-ke lapho. Sanibonani, igama lami nginguLungi owakamthetho Sibongo. Ngibhalele kwishow umgwazelwa ukuba namhlanje uzongisiza ungilekelele. Kunobhuti owathatha imali yami ogama lakhe uNkosi. Wayengithembisa ukuba uzongilekelela ngidinga icontainer njengomuntu oyixhayekele oyizamelayo osebenza emgaqweni. Ngase ngicela ukuthi-ke angisize ngoba ngangizwa ukuthi engathi uthi unalo usizo ngingakwazi ukuthi angitholele icontainer. Kodwa ukuze ngithole lelo sizo lelo kudinga ukuthi ngimnikeze imali engango-4,000. Akwazi ukungikhululela nomuntu okuyena ozongidayisela icontainer. Akazange sakwazi ukuthi angisize angilekelele ngaye kade ngithembise kona. Namhlanje sengiyacela ukuba umgwazelo ongisize ungenelele ngoba ngiyabona ukuthi le mali yami ngizogcina ngayitholanga ngempela. Ngiyambona futhi ukuthi akafuni ngale ndlela yokuthi uzathi ngigaletha ngisho amaphoyisa. Ngiyabona sekungaphezulu kwamandla ami-ke manje sekufanele ukuthi ngize ngifune abanye abangaphezulu. Yingakho ngibhalele neshow. Ngiyathemba ukuthi namhlanje umgwazelo uzokwazi ukuthi ungilekelele ungisize sikwazi ukuthi sibuye nayo le mali. Hayi ikhona la, icontainer la. Ikhona la. Uyabazi ukugebenga kwakho ngesonto edlule kade ngena abantu bejahawe yimanje kufika abantu wena futhi inyanga noma yisonto nesonto niyalandela ukugebenga bakho hawathi wangiyala ugumede webani wathi wangiyala uhambe emhlabeni hawenza ukuthi ngizohlupheka kangaka Gogo kunjani? phila Siyacela gogo usixolele ngendlela esingene ngayo. nganyam sengikhathele lesigebengu Siyacela. ngikhathele sojaha wozobuka ngani sijaha ukuthi sesimfuna isikhathi eside ubhuti. akunina kuphela Ubone sesingena kabuhlungu kanje emzini wakho. Kodwa ke siyacela usixolele. Siyacela gogo. lesigebengu siyangihlupha lekhaya wangiyala mntanami wangiyala babwakhe wahamba emhlabeni ikhaya fudumele wafika wadunga lo Sikhotheni, khalisa ngisho omdala olungelwa yini? Ndoda. Uyamazi Olungelwa usisi. yini? ngiyotshela ubantu mwakhe manje Ngiyamkhumbula lo sisi. Hawu. Ngikhumbula manje. Engamkhumbula. Ubalekelani pho? Yini bikubalekisa? Aluhlele khonda manje suza la kumina. Ngani ngase sixoxe kahle nawe. Wangabe usixoxe. Manje masungethe khonda soyikhuluma kanjani? Gogo. Sila ekhaya mayelana nendodana yakho. Indodana yakho yaqola usisi. Imali engango-4,000 rand. Kamyam vele ukuthi angithwali izandla ekhanda uma ngabe eseqole omunye ngoba akaqali okuthi mina ngizela iqola phela hlupha abantu uyahlupha lo nala ekhaya sesikhathele uyena la ekhaya yikho into angayibangi yonke into yakhe yonke into into kababami yifa lababami kodwa yena akasisebenzelanga funa into zamahala Baba, usisi-ke uzolanda iy'nkomo zakhe. Ayibuyele emuva. Ngayichaza indaba Wachazana. Yini owayichaza? Hawu, kancane Yini mfowethu, kancane. Wachazana. Wemfowethu, bese acela uke usindlalele udaba phakathi kwakho nosisi ngoba isayidi la sithi la sesizweni. Sesifuna ukuzwa isayidi lakho. Khuluma. Ngicela usichazele kahle. Ngicela silungise ihlala. Khuluma. Gogo. khuluma Gogo. Khuluma, musu lokho uphefumulela phezulu khuluma.
engicela Khuluma nje, khuluma ukuthi ngempela futhi. ezosindalela konke ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Engathi ingane yami seningangibekela eceleni isitulo. Ningangibekele eduze kwalesigebengu isigcino sobamba mina. Yebo gogo. Khothela. Kahle. Angisakwazi ukuhlala phansi. Yebo gogo. Into edala ukuthi ngingakwazi ukuhlala phansi sengikhathele. Umalume wakhe manje ngimtshela uyamphikela. Ngimtshela mina ngibe umuntu omubi. Ngithi lo mntwana uyahlupha la ekhaya. Kukhona nezinye impahla aseyithathile la kababa wakhe. Wahamba woyidayisa. Ngimtshela umalume wakhe amphikele athi nje leyo nto ngidlala ngayo ngendlela lo mntwana ongamthemba ngayo umbuka. Sengiyahamba njengamanje ngiyotshela umalume wakhe konke uzoyibonela futhi naye mhlawumbe ngoba uzokuhamba ngemoto manje uzongena manje ngiyahamba hlala kahle namgora zakho. Oh sisiblu elisondele. Baba. Ayikhali. Awukusichazeleke ukuthi imali kaSisilungi izize kuwena. Ize kanjani? into engisusa ngomoya manje indaba esefika neyo Phendula into oyibuziwe. Asibuzanga ngomoya wakho la. Awukazi ukuzwa ngomoya, phendula into oyibuziwe. Ngeke ngize ngithuke. Sisilungi. Ngeke nje ngithuke ngitshele wena lokho mina. Bese acela umuphi ithuba naye akayidlalele lolu daba lakhe sike simlalela. la uLungi ngamxhumanisa nomuntu ekuthiwa uMohammed onguyena onama-campaign yabo amaningi nje futhi indawo yonke yabo lonto ngamtshela ngathi yabo uMohammed yangena umuntu ola yabo lonto inokuhamba afika ahamba yabo lonto usho ukuthi usisikwalo ekhokhayo ke yabo lonto kwahlamela ekhaya u-4,000 yabo ngase ngidlulisela uMohammed nami ngomuntu ophanda nendawo futhi wezinto yabo lonto ngayidlulisela uMohammed imali ukuze na akwazi ukuthi usisathole into ayidinga njengomuntu wayefika ekhalile kumina wathi hayi uswele udayisele emgaqweni akwazi ukudayisa kahle izinto yabo ngathi hayi ngoba nami ngumuntu omnyama njengawo uzokuzwela ngoba ngikwazi ngiconnected noMohammed yabo lo Wena ubongamthatha ingane usisi uyomxhumanisa lo muntu. sesisithi isikhathi ngeke ngazama umthola ulunga akwazi ukumthola efonini yakhe Amina obehleze kufonela ungakutholi. imali ngamapozi Amina obehleze ngamashita kufonela. Bengihlezi ngikufonela wena ukushintshe ngisho ulimi ukhulume ngenye language ungesilimi. hayi mhlawumbe isuyibanje omunye umuntu wapha sibaningi esibantu sisebenza nalabantu labo Oh manje Isibaningi, inamba. mhlawumbe ifoni Manje ibanjwe uqeda ibona. ukuthi inamba uyayishintsha manje usukuthi ibanjwe abanye Kuyenzeka, Uyazibona ukuthi nginenamba usigebengu eningi kanjani. laba. Uyazibona ukuthi usigebengu kanjani. Sizona kahle kahle uSisilungi ukushaya ikhokha. hayi ngeke uMohammed ngamnikeza imali wasathatha uMohammed ngokuthi benenkinga ethizeni wathi usafuna ukuvasha ngale emakhaya kancane so nami bengisanaleyo nkinga ukuthi angikwazi ukuthi ngirishout kuMohammed ngikwazi ukuthi Mina ngihlakalaphi lo Mohammed wasukhuluma ngoMohammed ngihlakalaphi lo Mohammed mina ngazi wena ukuwena wathatha imali yami ungangitsheli ngoMohammed angibazi uMohammed mina angibazi ungangilethi isilima manje ungangilethi isilima sisiwazi simwesi ungenza sona Uwenza umistiki ngabe ikhontainer ngiyitholile ukuyisimali yami okazi ukuthi nje wangatholeli lutho phakathi kwalokho ngenza isilima wena nje ungifuna nekhonda wena umthetho wakho uyajwayelana wenzani isilima lo uyajwayela lo Bazama ungambeki isandla. wenzani isilima lo mina ngisachaza isitori sakho nemali yakho Sisilungi. cha ukuthi uyangidina mase uzongitshela ngoMohammed Ngicela lokho udaba usulibeke kuthina njengoba usibhalela kwakho. Baba. Awuqhubeke usidlalele. ya ulungile kube nesikhatshana engatholakali isona ngalesikhathi uMohammed ekhona yayibona lonto ngithi nami ngisahleli nami ngeke ngithola amabhizinisi ngeke ngichithe le ndawo ngiyithole sengibuya koGoli yabo ngoba phela amabhizinisi ahambisana ulungu sihlahlana kanjalo-ke na ngambona ngolunye usuku ngibona ngaseklinikhi hayi uzame indaba esixoxa ngathi ngifica laye wayesathenga ama-friday ngagcina sesiphusane kanjalo kwafungane wami wabaleka wangasho ngathi ungani wakho ukuthi angizange ngibalekele wabaleka wafanele usho phela manje omlindisile wafanele usho yazi kwenzekalani Bafo imali. Awungitshela yini esikwenza ukuthi utatazele awusakwazi ukukhuluma manje. Bakuthi ungashaya ipopo kusesi. Ingoma mina bethi angiyena nomuntu othanda ukukhuluma yabo izinto ezikanje mazi yabo nje lesimo esifana nesalungu angazi ngibhekane naso yabo manje angazi ngizothini yabo lonto ingakho mhlawumbe amagama ngoba ulungu ngazama ukuthi ngikhulume naye 4,000 imali encane ba. hayi yona yona imali encane mfethu imali ngoba naye wayedi usebenza manje 4,000 njengoba uSisilungi edayisa emgaqweni. Uyazi lo 4,000 umthathe insuku engaka ukuthi awenze.
nami uMohammed shuthi umuntu wangineza inkinga lo angamazi umuntu ngoba mina ngangiyiphane nazange ngimchazele ukuthi akuyona yami icontainer kahle kahle omunye umuntu nami ngizomzamela kulowo muntu ngoba eseshilo ukuthi ngo-4,000 usengakwazi ukufaka umuntu adayise mina u-4,000 wawufuna ngizange ngitshele mina ukuthi uyiselo uMohammed wangitshela ukuthi mina ngikunika u-4,000 uzokhulumela naye mina ngazi ukuthi ngangikunika wena udlala ngabantu abahluphekile wazi kahle ukuthi mina ngiphila ngedwa isibabe lapho ngabantu abahluphekile angazi ngahluphela abantu mina sinamabhizinisi yonke indawo le angazi ngahluphela abantu bengizamzamele isikhathi sonke isikhathi naye bengatholakali wangitshela ukuthi mina nginike wena le mali ukuthi ungikhulumele laphaya namhlanje usungitshela ngoMohammed ubani uMohammed uyena leyo ngangizokhulumela naye nje lo muntu manje nibalani nihlangana kanjani naye nihlangana kanjani naye lo siso sekhona manje lapha econtaineni kwenzakalani hayi nami ngizwe sethi ufako ali omunye umuntu othi umfaki lapho ali ngoba le container ngathi ngikhuluma uMohammed naye shuthi umuntu ongathembekile kumina ngoba nami ngiqhatha nabantu na kusefaka omunye umuntu ngathi hayi angiyazi hayi ba uyazi kanjani phela akwenzani islim imali kasisishonile yabo nje wena uMohammed ukuthi ngiyazama ngayo ngazama ukuthi ngithole ngangakuthola ngalesikhathi uMohammed ekhona ngoba ngifuna ukuthi wena direct ukwazi ukuthi ukhulume noMohammed ngoba wena bungatholakali sonke lesikhathi awuzama ku shuthi kahle wena usisi wena uhlezi ungatholakali angazi bengambaleki kodwa besingahlangani ngoba naye wagcine ngazi la ngihlala khona ngangizokwazi kanjani ngoba ngathi ngiyamtshengisa waqhubeka wathenga amafani wafika umngane ngasiza umuntu ukuthi angitshengise ukuthi uhlala la mina ungikhombise kwenye indawo njengoba ngikubuka nje ngiyakubona ukuthi wena ungitshengise kwenye indawo wathi la uhlala awusakwazi nanokukhuluma kahle ingoba ngazi ngizothini yabo isimo esikanje masikuhlasela ungasilindele yabona nje angazi wena sisi ngasho ngathi uzoxhumana noMohammed uzokunika isinamba awukaze ungitshele ngoMohammed usuqaba mangamanje wangitshela ukuthi angikunikeze imali ukuze ukwazi ukungikhulumela nomuntu okuyena odayisa icontainer awukazi ungitshela ukuthi ngiqhumane noMohammed ngizoyekelana iqhumana la imali icontainer ngibe ngiyifuna ngizoyekelana icontainer kodwa mina sengaqola wena kuba uwazi kahle ukuthi wena mina ngiyakwazi wangazela izinto sakho angiqola ngayidusela phambili imali yakhe ngayidusela phambili kwafanele nawe ngiphe isikhathi kodwa unyaka wonke nami ngiyacabanga maphela ngakuphi isikhathi ngakuthatha hayi noma u-3 months ngizobe sephumile nomuntu owayevele khona econtainer ngoba wayesethe uyahamba ngixhumanise noMohammed kwazofika umuntu ethi u-ali engamazi amazi lapho usefana lo-asiphathe nje amazi abangani bakho lapho angihlangani nabo ngithi maphela wase wabhoboka nje manje mthetho wakho nje awusakwazi ukuthola shilo noma singena la shuthi nje vele uyahlupha sikhotheni lalela ke ndoda angithi wena uthi wathi akalenza 3 months wathatha imali yakhe wamtshela ukuthi akalenza 3 months uyayizwa kahle lento oyishoyo la kunini u3 months 3 months ngoba wasakhona umuntu okhona yini ongayithathi imali after 3 months ngoba ngangingafred ukuthi uzoyisebenzisa ngabona hayi kuze ngoba naye lento ufanele imisebenzi ngoba nawathi uyidinga ngcono ayisayishiya imali ukuze ngimkhulumele ngento nomuntu ayibona uMohammed intazoyibona awuyibambe nje lapho kahle kahle imali yayakona noma kulo Mohammed wakho yayakuba kahle imali imali yayaMohammed mina ngathi nginikeze imali ngizokuzamela icontainer ngakutshela ngalo Mohammed oseqhamuka namhlanje angisho ukuthi ngesikhathi wena isikhathi sani sokuthi ngize ngikhiphe umuntu ophakathi ngoba wakhona umuntu ephakathi wathi wena u3 months umuntu ephakathi phela unyaka manje usadinga isikhathi wena isikhathi wena kanti into engakanani ngoba nawe wazama ukutholana wangatholana emva kwa3 months no imini owayebalekela omunye noma uwena kahle kahle mina ngeke ngize ngikuchase angazi ngoba uzange ufike ngayisikhathi sakho wena obalekela nje ngoba uyangikweleta sesilungu sila sizolanda imali yasesilungu and uyayikhipha namhlanje angihambi ungayikhiphi manje angazi uyithatha imali wena qala ibhenki lendala uvele ufuna 4000 ukhiphe lana nawe angathi isikhathi uzama lo mali wathi isikhathi uzama lo mali uzoyilanda la oyise khona uzoyilanda ngekucela ngiyayifuna
Ngiyayifuna ukuyikhipha. Jwayela kabi lo. Kuyajwayelana. Leli khonja khonja manje. Uma bengekho labafethu kasenza legqini. Indaba mansula nabafethu usuthi awuzi. Hey wangeke fanele kulethela abangaphezulu kwakho. Indaba la amaphoyisa uma akho amaphoyisa asebenza. Awakho la uhlezi phela nawo ushuka nabo. Bathangazi. Weba. Mina Ngidinga le mali. Ushuka nabo abangani bakho. Baba ngidinga le mali. Manje bafuna uzoyithatha mina ngoba angayi kuyimanje akazi awubona iplan. Awubona iplan uthi wenze njani. Kodwa le mali namhlanje Siyeke ngoMohammed phela khipha imali saphume nje kuwena siphume kuwena khipha imali yabona sisi lalela baba avoid isicelo umnike imali yakho sisi kuyiphele nje le futhi angihambi ke cabanga angihambi la ungayikhipha kulega sithi singahlala ngisho 6 months la silinde le mali wena kahle wena ukujwayela manje amazi ngiyithathephi yenzenze imali ngitshela mina ukuthi awazi bengalindeli ukuthi uzothatha umfonini wamthatha uyeza vele ungalindele manje uzoyithatha mina ngizoqhumela imawe baba ugogo uthi la akusithina abokuqala bafikayo hayi yabo nje bawangitshela ngoba angwangitshela ezinye indaba akahlangene naye la ukuthi phela yazazi zakwazi uma seyigugile zingasho noma yini hayibo ngaphela angiyazi yebo uma phela kodwa angiyazi tade yisho ngoba mina la kuwe kufika abantu abebengathi bebeqhube nezinye izinto zamabhizinisi thizeni hayi ngale ulungenzeka ngisho totally different ngoba ubusinessman kusho ukuthi imali ezithola ngishilo ngaze ndaba ngiphathe nendawo mina kubantu abafuna usizo nabantu angizwa uzoyikhipha interest side interest lesikhathi awu man side lesikhathi yini interest ngicela ukuthi usidedele sike sikhulume ba sifuna le mali sayidinga manje singaze sithi ukuthi titi nyancane awukhiphe le mali ngiyangihomba engabulethi imali yami ngicela ukuzama ufonela uNgwame mhlawumbe ngayi yona solution engayenza mhlawumbe sixhumane naye mhlawumbe singenza into esini akusheshe umfonele uMohammed wakho kodwa wena ungayiliki ukuthi uthi imali iqhubetsheni ibuthi ayikho imali evele iqhubetsheni indaba bafonanga washo wathi yena vale sosithatha awungazi wena ukuthi imali ayiqhumetheni fanele wazi ngoba hlawumbe wena kahle wena kahle nje yabo ngendlela esimisa ngayo uyambona uyakhombisa ukuthi hayi isigebengu lesi sigebengu nje bese ngeke sithi masingena la akhala umuntu omdala isigebengu lesi Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah. Hey, bye. I got a problem here, mom. Yeah, the girl with the container, she came here now. She wants the 4,000. I don't know what to do. I don't have money now. Please speak to anybody. Let's go to business around the area. Maybe you can help from this situation now, please. Please call her now, please, ma. It's urgent. Okay, please, inshallah. Yeah, what did you wrong? Hello? You are Pelu Jani? Oh, okay, Ndabonga sis. Yes, man. Okay. Hey. Uthombo wamethi imali soyilanda store lapha khona umusi sone store la sesiwazi uyilanda khona ima kodwa yenziwe ucabanga ukuthi sokwenza njani sokudedela uhambe eshop wathi wena ususijwayela lapha samba wena Kambe
The message, yeah. Yeah, again, yeah. Nice. 4,000 ayizona namhlanje le mali. Ungayibala. Dota, asimele wena la. Sheshe. Lokhu uqhaqhazela la. Kwakumnandi thatha imali yami. Ayithulo nenhlanhla. Uqhaqhazela la. Nginenhlanhla yami yokuthi ulethe imali. Ngoba beyithole Nginenhlanhla yami yokuthi ngivuse imali yami uma ithatheni. Iyona inhlanhla enginayo le. Ungazongenza. Imasi. Lalela ba. Asijoyina. Mama Jose ngeke. Ngosha le mama usijoyina kakhulu. Ngosha le mali. Hey, hlanganise kahle umnike kahle. Usungathela abantu. Ngeke kahle imali. Angisiphelele ngibona ukuphapha. Sonke lesikhathi lesi unyaka wonke kasi kunemali ezodala nebhenki wena Lungithi imali umnike kahle. Ibhenki lani. Awuthembise kona kuhlulisa uzongitshela ukuthi khonda manje Bale ngilandeni. Hayi phela ubona ungithatha kancane kwangumuntu wesifazane. Ngikulandela abangaphezu manje kwakho iDumbe? namhlanje. Ngikulandela abangaphezu kwakho. Yini manje iDumbe lo muntu lo? Bekumnandi ethathwe baba engaqhaqhazeli uzothatha kanje. imali abantu Ongaqhaqhazeli kanje. Hey baba, lungithi imali kahle umnike kahle imali. Ongaqhaqhazela ngithi. Nangu umuntu esijoyina kakhulu. Ukukhona ukuthi ayikhiphe. Uyaqhaqhazela iqhathaza. Gcineni kodwa uzoyiletha. Mnike imali yakhe kahle. Kahle umnike kahle. Ngomnikisi engazothi uphosele sola ikhonda khona nenhlanhla Uzowuvala lo mlomo wakho. Uzowuvala lo mlomo wakho. Uzowuvala lo mlomo wakho yeso. Uzowuvala. imali engaka bathi mayicoshwe ihlanu Mina ngade ngithathe kanti ngithatha. Ngangithathe wawungacabangi ukuthi ayithathwe ehlane. hayi Sithathwe ehlane namhlanje. wamzama umuntu wahamba Mama. Ehlane. Nike. La. Nike. Uzokunika ngenhlonipho futhi ngendlela oyithathe ngayo. Jwayele. Ashoti. Ingandele igundane le asambe suka wena. Bonga kakhulu ukugwazelwa. Ungisize kakhulu ukuthi ngithole imali yami. Ebesinesikhathi eside kakhulu ngingayitholi ukuthi ngibalekele. Ngenxa yokuthi ngibalele kumgwazelwa namhlanje ngisizakele imali yami yabuya. Ngisho ithemba kade selilahlekile. Nakunina nonke abanye mengabe ninenkinga ngiyacela ukuthi niubhalele umgwazelwa ngoba cha bandla uyasiza ngokone kumina. Ngeke uzuyisole mawenza njalo ngoba ngempela ngaphandle kwawo ngabe imali yami ayibuyanga. Ngiyabonga kakhulu umgwazelwa mphinde ngisize nabanye futhi abafana nami abakade bebengiwe ngenxa yabantu ababona ithuba kubantu abaxayekile bese bekazi ukuthi babathathele imali zabo bebona ukuthi badinga usizo kodwa nabo baphinde bathathe imali zabo. Ngiyacela ukuthi nje imali nenkinga nje ngempela ningaungabazi ukugwazelwa Emakhaya lokho enibonile namhlanje kuyisixwayiso sokuthi ungahambi unika noma ubani imali. Sami kunina emakhaya anike nimbheke umuntu enimnika imali. Nike nithi ukuthatha ukumbhekisisa kahle. Ungahambi unika wonke umuntu imali. Ngoba nizodlala labantu beniqola imali. Ake niphathe kahle. Before unika umuntu imali ake uthi uqala ukulandelisisa kahle. Ukele emakhaya siyabonga kakhulu ukuthi nisilandele. Ningakhohlwa futhi nokuthi usubscribe lapha.